NgokaMateyu 28, ukuvuka nokuzibonakalisa kukaJesu. Kepha ekuqaleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki kwafika uMariya Magdalena nomunye uMariya beza ukuyobona iliba. Bheka, kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu ngokuba ingelosi yeNkosi yehle ezulwini yeza yaginqitshe yahlala phezu kwalo. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi nesambatho sayo sasimhlophe njengongqoqwane. Kepha abalindi bathuthumela ngokwesaba baba njengabafileyo. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, "Ningesabi nina ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obebethelwe esiphambanweni. Kakho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho abelele khona. Hambani masinyane nitshela abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo. Bhekani, uyanandulela ukuya eGalile, niza kumbona khona. Bhekani, nginitshelile." Base beshesha bamuka ethuneni benokwesaba nokuthokoza okukhulu, bagijima baya babikela abafundi bakhe. Bheka, uJesu wabahlangabeza wathi, "Sanibonani." Basondela babamba izinyawo zakhe bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, "Ningesabi, hambani nibikele abafowethu ukuba bahambe baye eGalile, baya kungibona khona." Besahamba, bheka, abanye babalindi bafika emzini babikela abapristi abakhulu konke okwenzekileyo. Sebebuthene namalunga benza icebo, banika amabutho imali eningi. Bathi, "Shonini ukuthi abafundi bakhe beze ebusuku bameba silele. Umezwa lokho umbusi, siyakuncengana naye thina, nina ningakhathazeki." Ayisethatha imali enza njengokufundiswa kwawo. Lelizwi landa phakathi kwabaJuda kuze kube namuhla. Isiyalezo sokugcina sikaJesu. Kepha abafundi abayi11 baye eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. UJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathize egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe."